Ngithanda ukunibingelela abalandeli Sibani Media. Ubonga lo kwaMkhize Mntwana. Bafowethu, cathi nani niyazi ukuthi mengiqala ngibingelela ngishiya uthando lwenu bafethu nisithanda ngalo. Nepage ngiyalibona liyakhula bafowethu ngendlela eyisimangaliso. Lokho nikwenziswa ukuthi niyasithanda. Bafowethu sibhalewe la u-Amanda. Uthi unenkinga bafowethu ngendoda yakhe. Kahle kahle ubaba wengane bafowethu. Uthi lo baba wengane umvakashelile for isonto lonke before iphasika. Bebenayo isonto lonke ehleli kuyena, so ngosuku lokugcina esezohamba wanqaba ukulala naye ngoba vele lonke lelo sonto angathi bebeyenza inkonzo yasekamereni. So ngosuku lokugcina wanqaba ukulala naye. So ngisacela ukungandi kakhulu bafowethu ngamagama. Ngisacela usisi Amanda ngizombiza azozichazela yena ukuthi yini asibizele yena nokuthi ubaba Yami. Ubaba ingane yami ungithithelile kahle kahle. Ingakho bengize la ekhaya ngoba ngiphatheke kabuhlungu. Ubaba ingane sinesikhathi eside sithandana naye, mhlawumbe sineminyaka ewu-7 mangicabanga. 7 years. So mina ngumuntu ofundayo-ke. So njengoba kuvalwe iy'kole ivalelwe iphasika bengifikile ngizomvakashela eLokhuzeni nendaweni yakhe la ahlala khona la aqashwe khona. So bekumnandi nje sihleli sonke isonto lonke. Shuthi indaba mangicabanga yonakale la sengizohamba ethi ufuna silale. Ngamtshela ngathi mina ngikhathele. Cala bandla kade vele ngafika lana kuyena. Ngambona futhi ukuthi akekho right. Wadina. Nganganaka kodwa-ke futhi-ke nami ngahamba-ke ke. Shuthi sibangane sibawu-3 abangani bami mina uyena lo igebe sizoba naye-ke lo omunye usisi-ke lo munye. Uzongitshela ukuthi ubaba wengane yami ulale naye lo ntombazane lo umngane wami lo uyena umngane best friend yami usulale naye. Ayi manje mangimbuza uyena uGayi uyaphika. Mina into ebengifuna ukuyibuza kahle kahle kuyena ukuthi yini indaba angenzele into angenze yona ngempela. Ngimoneni ngempela nje ukuthi abukanise ngami kanjena ezweni aze angithithele nomngani wami omkhulu kangaka nje. Yini bese ngekho namanye amantombazane abengajola nawo-ke ngaphandle kwamngani wami-ke. Iyo nto ebengifuna ukuyibuza kuyena le ukuthi ngenzeni ngempela kushuthi iphutha lami laba ukuthi nje nginqabe mina ukulala naye sengizohamba. Into engayithandi nje futhi iyona le ukuthi azabiza abantu bamakhamera ezongibonisa nezwe ngoba phela lento besingayixoxa sobathathu mhlambe naye umngani wakhe siyixoxe siyilungise kahle yonke yabo nje manje ayikho right lento angifuni uqamba imanga ayikho nje. Ungibonisa ngani nabantu wena? Kade la nomngane wami ungibonisa nabantu wena? Ngifuna bakubuke-ke nami bakubuke. Besingayikhuluma lento. Ngicela ukubuza ngempela ukuthi ngempela mfethu. Ngicela uhlale phansi. Hayi hlala phansi noma. Hlala phansi noma. Ngifuna ukumbuza ngempela ukuthi yindaba. Yini? Yindaba ungijwayele kanje. Hlala phansi noma. Cha ngifuna ukumbuza ngempela ukuthi Into engizoyenza bafuthi sengihambe-ke into engizoyenza Hlala phansi mama ngiyakhala. Bafowethu sabantu besilisa bafowethu angazi noma mhlawumbe sekunje sesijabula yani sibona umuntu ikhala wazi ukuthi iphutha olenze ngenhloso uma usuzothi iphutha kodwa ubulenze ngenhloso. Akumnandi bafowethu ukubona umuntu wesifazane mase ekhala kanje. Mase eqala nawe sekwenzela lento oyenzayo mase siyaqala siyambulala. Bafowethu angazi ngathini bafowethu ibhlungu into kanje. Ayimnandi bafowethu especially uyenze kumngani wakhe ubest friend wakhe. Obazi yonke into ngaye. ngingazi ngithini. Ngicela nginikwe isikhathi nje ngoba manje ayi cha angifuni nokumbona nje ngempela.